Siyabingelela obingelela baba udokotela bawethu bawujabulela umfana omuhle njengekhehla lomlungu. We need to correct the spelling. La abantu kade befika lana isikhathi bekwezinyanga namhlanje sifike neambassador ephuma kwenye inkampani ukuthi kucaca ukuthi akuyona inyanga ke lesivakasha namhlanje just inxusa lenye inkampani. Baba sicela ubingelele. Baba udokotela ngibingelele abashuthana bonke basibukelayo always kuba intokozo okuhlezi ukufika kule channel ngibingelele. Sibonga kakhulu. Ubaba isibongo ubani? Isibongo sami ngwaKambunda, ngiyibrand ambassador yenkampani yakwaMguduza. Sekwagcina sengathi mina uMguduza. Uhlala kaMundo noma uMbunda? uMbunda isibongo sami. Isibongo sami phela? Isibongo sangampela. Mhlawumbe usazi ngomlifi, usazi ngomlifi yes. Ubona ukuthi wami phethe ID phela ngokunjalo. Baba. La eThekwini utholana kuphi? Ngise office number 416 kuSandra House Swazongo Andeni Lembede kuSmith Street. Office number 416 eSandra House. Mina number 416 Sandra House. Office number 416. Office. Yes, office number 416. Oh, beyithi usethu netafula lapha neSandra House ephansi. Ayike abangabukudisa kaphana enkulu kakhulu saba sematafuleni enkulu kakhulu. Yeah, khehla. Ni lapha na kwenziwani qala? Okay, lapha nababudokotela sidila nomzimba womuntu, inwele, isikhumba, amathambo, ama-organs, sidila nje nomzimba womuntu ne-health yomuntu. No, umuntu menenkinga ye-arthritis. Oh, beyithi mhlawumbe ninawa nowadays. No. Okay. Phambi kwami ngizoke ngiyikhulumela. Kune-parish lana ngifuna ukuthi kube wena osichazela lona. Lenzani le parish la? Umuntu befika lapha kunene ezoke lenzani le parish? Okay, leli parish leli lihamba kakhulu baba udokotela. Isizathu senza lithengise kakhulu ngoba lenza izinto eziningi. Yabo uma unenkinga yenhliziyo, unenkinga diabetes, une problem ye prostate, iwomb, arthritis, so abantu abaningi. Usho indoda nje nenkinga yewomb iyamisiza? No, indoda nenkinga yewomb. Ayikwazi. Ezamye baba udokotela zokucathulisa nayo zokufundisa kancane. Indoda iba nenkinga ye-prostate most of the time instead of yewomb. So bayalisebenzisa kakhulu abantu abanalo ma problem leli parish and balithanda kakhulu and liyabanikeza ngempela into basuke asilanga siqela ubani engeke limlungele ubani ngamle kunabantu abaka TB drugs ARVs nje ubani engeke khona chemo radiation othi leli ngelimlungelo ukuthi leli limlungelo or noma ubani insiphi yawasha noma ngabo bani uyalisebenzisa kodwa most of the time isetshenziswa yilabantu ngalesi sizathu lisuke befuna ukuthi lenzele kubona. Okay, yes, lisathi kuma mention siyakwazi ukulithola pharmacy, uyakwazi ukusideliver emakhaya wenza kanjani? No, okwamanje litholakala kuthina nakuma distributors nakuma branches ethu all over South Africa naseZimbabwe naseSwazini. Wena ukwazi ukuthi mhlawumbe uma ngicela ukuthi ngicela ungilethela mina ke ukwazi ubone nepatient le ukuthi njani? No, siya Korea, otherwise i-patient lona lekelize kuthina. Cha ngeke ukwazi ngisho ungicela ungilethele ke babu. No, i-patient lona lekelize kuthina. Why? Because sine body scanner babudokotela. Ukhona umshini? Sinomshini, yes, so siyakufaka i-body scanner and sikuthi kwenzakalani and then mase siyakurecommendela ke amanye ama products. Okay, yeah, bengifuna nje usicacisele ngale parish. Angichaza sizolifica likhona noma uzoli-order babe sese-calls utathaze imadoda shisaza ngizafika lo muntu le parish la Zoom. Fortunately sine backup enough still mixer nabo sine stuff is enough esisebenzayo mixeni kwenza lonke ama products. Asingene lana prostate fighter. Yes. Yini prostate esemlomeni? Oh, beyithi umlomo lo. No, chazele la ngifuna ukusichazele nje kahle la. Baba udokotela before ngichaze ngeprostate. Sacela usungipha lama second ngi-explain into encane. Uyathi ngwabheka. Ngwaphethe indoda le. Okay, akuchaze. Baba udokotela ngizochaza le but abantu abaningi be suspect uma benenkinga ye prostate be suspect i-witchcraft. Bethi bathakathiwe bathola ama STI umuntu wesifazana kanti kusuke ngasiwona sokunenkinga ye prostate. Umuntu nama organs unenhliziyo isibindi and stuff khona i-prostate khona okuthiwa i-prostate kuma organ ila imthambo eminingi
Ihlala khona? no adlula khona amapipe omchamo okay. awe sperm adlula khona la so kuyenzeka ivuvukale adlula so adlula kwi prostate avele la so adlula aphuma konke la so ngesikhathi iprostate ivuvukala kuyenzeka into isinenkinga yokuthi inengane ezi more than 5 but ayisakwazi ukuthola enye ingane siblame umuntu wesifazane only to find ukuthi iprostate yona ngesikhathi sperm sidlulela kwiprostate siyakwazi ukuthi damage isperm isense sibe weak isenze sibe short isperm fanele sendoda fanele sibe u150 250 million ukuze ukwazi ukumithisa so manje indoda sivele keep isperm esincane and weak because prostate yakho iyayo into ingekho akhona sperms nawe kama sperm but le ilungisa iprostate la ukudlulisa khona okudlula khona isperm hayi ukuthi ufaka ama sperms no benza usicela ukuthi abantu bangaphuza ama sperms so indoda ithola sinama pains ewazwa la iyavuvukala amanye ivuvukala kuma balls ayo amanye okay yes nomchamo uthola indoda iyachama iyaqeda isivala uzipho umchamo salo uyiphumela usuphuma kabuhlungu ebusuku isichama nawe endageni mayisithi hayi ngithakathiwe kusho ukuthi kunomthakatho ngibekela umeqo kanti kusuke ngasiwona umeqo indoda nje yima indoda fanele ingachama no fanele ichame kodwa ingachami kanzima yabo mase sekubhlungu ukuchama isiyachama umchamo usuphuma kancane uphinde futhi ukhame usuphuma kanzima yakusela lapho sekuseni kulimela iprostate abanye abantu baze bekhule begcina sebechama ngamapayipi kanti iprostate kophi basendeni ikuphi ayikho ingaphezulu uvuvukala nje hayi ukuthi sesendeni nalo sometimes like livuvukala ngisho ukuthi iprostate ayikho esendeni ikuphi yona ingaphezulu kwalo ngeke umfana lathi bezalisa ende manje ingaphezulu kufanele umfana ozovezisa ende asiqhubeke ke okay so ngiyayifuna le product imali nofuna ngilungise you 370 rand uma uyi-order yes uma ngizokhoriyelwa uma uzokhoriyelwa usetela 110 rand okay ngoba sesinenkinga no Pepe ithatha uPepe yayithatha ikhona indlela esenza ngayo masifaka ePepe seyithumela futhi nangocourier guy 2 uyayithola kuma distributors alikhi idolobha esingekho kulona ebabudokotela so uzovela nje nearest branch yes ngifuna ke uthini ke yellow bone ake singene ku yellow bone yes lebe kufanele ukuthi ngiexplain ukuthi le ayifani le nale ayifani le idila nabantu abachronic yabona abachronic let's say usebenzisa ama thina nje wasingafunda ngifuna ukukhuluma ucacisa ukuthi idila nabakholiwe usebenzisa uyisetshenziswa abantu abasebenzisa amaphilisi abasebenzisa daily any medication macron medication esebenzisa daily because le immune booster powerful kanjani babudokotela very powerful very powerful so uma uchronic nje sesithi sebenzisa not ama bottle less than 3 and then you'll see ukuthi umehlo omgakanani ngelethe mhlawumbe ngithatha amaphilisi ashukela yes ufuna ngenze njani wayiphuza yena philisi ushafana ngikhole isikhathi ngisho sishela nga 2 hours leyo iphuza ku empty stomach ekseni ku empty stomach after 10 minutes 2 cups of warm water and uphinde futhi uyiphuze before sleep all right sibasizile basizakele kakhulu abantu abanenkinga ye cholesterol abantu abano BP abantu abanoshukela abantu abane CD4 count engekho right because immune boost so nalokho bengifuna ukucacisa babudokotela iyadlala ama CD ayiwadlala ama CD babudokotela khawuna uthe wena ine CD labantu abakhulele egodlweni okay sichazele ke ukuthi sikhuluma ngenani lesifo emzimbeni okay yes ukuthi iyalinciphisa kakhulu nokusibaba dokotela angifisi ngelinye ilanga sekukhona abantu asingene la ungichazele kokubili okay le ye prostate idila nje nama organ nabantu abanewom cancer bayisebenzisa kakhulu yes imali nokufuna ngibe nawo la le u370 okay yayikade idesignela abantu abane prostate only so yaba abafazi bayaka ngababudokotela yathatha omunye umuntu wesifazane lento eyiphuza nathi sasiyenza singazi siyasiza kwe cancer sabona lo muntu wesifazane selokhe odile antu useyidistributor kwabanye abantu besifazane abanenkinga yomkhensa so ila isafanda thakho ukuthi nakuyomkhensa abaneyomkhensa bayakwazi ukuthi beyisebenzise yes so le idila nama organs le idila negazi yellow bone idila negazi ayithi yellow bone idila kakhulu negazi nokusibaba dokotela ube nentombi epofu nje wena ekushima nabatata
Ucina ngebhodlela leyelo bone. Bakalento kahle. Ushiboshile. Dokotela ngabe yazi useshaya ngomfazi onjani. Nango yele bone yakhulu. So babudokotela la into engifisa ukuthi ngicacise ngelinye ilanga and ngiyabakhuza futhi. Cacisa manje la. Okay. Ngiyacacisa ngeyelo bone and na before hlezi ngibakhuza ababukeli nabasifollowa ngangale ngisacela usibe asikaze sisho babudokotela sisiqede HIV so ngiyacela ukuthi abangathi mabethenga leli bhodlela leli masibese bathenga ibhodlela HIV asilaphi HIV so leli lisavama ukusetshenziswa abantu abane HIV kakhulu uma umuntu eseyisebenzisile uma ethi uyothatha amagazi emayisethi udokotela isandisable ayisavele egazini uma umuntu because immune boost selicleanile nomzimba wakhe la clean la purify igazi lenza yonke into so mase ivele emagazini sekuthiwa ayisavele egazini abantu mase beposta lezo zinto mase si le juicing lapha HIV baningi abantu abaposta lezo zinto esilapha HIV yeah so sengisho ukuthi HIV asilaphi sengisho imalile you 350 la 370 yes ukuze emnyama le 370 ukuze emnyama le okay asungene lana la babudokotela it's called the president akamumbi kanje mombi phela Ashaka mu president president wani kodwa upresident uyathukwenye inhloko mombi ngempela umpresident and uyaba but when it comes kubantu abanenkinga yama ulcer abantu abanenkinga yama piles very very powerful abantu abanenkinga ye headache le severe very very powerful abantu abanama joints abhlungu abantu abanenkinga ye stroke usuke khona la the reason why we call president because sithathe savala lento okuthuze for zonke ukuthi ukuthuze for zonke sesawuvala so sasama immune booster wonke sawathatha sawahlanganisa kule content sawabalansisa kamnandi so isiza nje kakhulu abantu abanenkinga yezilonda yabo izilonda la ngaphakathi oma ulcer oma piles oma chest pains oma chest pain okay babudokotela ngicabanga kufanele ngifike ngizokwenza isiclass ngelinye la ngikhiphe nje esigodlweni ngifake eclassini ngoba ngifuna uyichaze lapha ukuthi alright upresident usiza kuphi abantu abanenkinga yezilonda ngaphakathi oma ulcer oma piles oma strokes oma joints abhlungu yini ushadele ufake ring angishadelo akashada umuntu wesilisa KZN ngibona ufake ring yeah ngishadelo nonkosikazi obabani babudokotela you that is the president yeah so upresident usetshenziswa kakhulu abantu olesingana namhlanje today is Thursday ni trip no I trip ekhona Atlantic John Farmer jacket no ngiya Pretoria khangwena nifama jacket akathi ngiyakuayisa no lama jacket ayabiza babudokotela ayabiza angithi ngiya asemsebenzini awasemsebenzini hayi uthi nikwa ukuthi mhlawumbe niyak-Atlantic no ngiye Cape Town iyabanda igoli liyabanda so asibuyele kupresident silukisa lezo zinto so upresident ke usetshenziswa abantu unenkinga nje yezilonda unenkinga yama piles ama ulcer une problem ye colon une problem ye stroke une headache le severe so abantu abasebenza upresident abantu abakanjalo sike sibanikeza bayithola kanjani president siyafoneleka siya WhatsApp yafika kuma offices ethu ufika ukuthola la eyiphi number abantu abazokuthola kwana precisely abafuna i-distributor seduze kwakhe 076 343 2216 or else uchecke our website www.abakamguduza.co.za abakamguduza on TikTok abakamguduza on Facebook babudokotela babuyiswa zibawujabulela mfana umhlenje ngekhehla lomlongo siyabonga